Okay, manje ngafa manje uzoba senkingeni na engaphezulu kwamandla. Into yokugcina aba ngumuntu osetshenziswayo lona bazomsebenzisa lo abantu aclose nabo. Noma kuthiwa khona kumele kutshontshwa khona kuzofakwa yena. Ikhona into efaka yena engahambi kahle. So ngiyasho futhi namanje. Ikhona into engahambela efaka yena phakathi. Noma singabhekela sibhekele sibuza msithi ikhona into efaka lo mntwana lo. Yize amncane nje ayintombazane. Noma ngathi nini ngifuna kumvika-vikela ngiyaphika. Ikhona into emfaka engahambi kahle. Lokho nje lento iyavela besibukweni sami. Kuthiwa uyakubona yini lo? Uyakubona yini lo? Ngoba ngifuna ukubona ukuthi njengoba agula uloya ngibani. Sabaza ngathi khona into eyenziwe kuye mabomo. Kancane nje ngiphawule kancane. Angazi mani noma angazi noma nami lokho engikuphawula ukuyiloko yini. Kuba kwenzeka ngaba kasiswami. Ngaba kasisitefsile. Sikole. Sahlala sahamba naye lo. Angimbonisa umntwana lomncane. Kwathi nje sisahleli lapha yana kwathi wasekulahleke imali enganga 5,000. Thank you. Ilaphi indaba? Wayivuma yo. Asashaywa.